Sanibona bafethu, uvane lo. I'm sure seniyibonile indaba zikaMbekezeli Mbokazi, i-defender Orlando Pirates. Orlando Pirates ke bafethu ikhiphile umbiko namhlanje regarding umjita. There were speculations regarding his contract with iChicago FC, yabo. Abantu abaningi kade bebuza ukuthi kahle kahle njengoba ezosayinwa nje, ezosayinwa le club, uzodlala eminyaka emingaki. Baconfirmile ke namhlanje ukuthi bamsayinile, but ke ngizonifila ini ukuthi kahle kahle umjita njengoba bemsayina uzodlala eminyaka emingaki, yabo. Njengoba nje bezomsayina right now, he will occupy the under 22 slot, yabo, njengoba eyodlala as an international player. He will play as an international player and uzongena kule slot le ye-international roster position. Umjita-ke njengoba ena-20 nje, uthole i-contract ye-20 year old and i-contract yakhe izoruna through 2029 with the club option for the 2029 and 2030 season. So uzosayina nje from right now u-2025 until u-2029. Umjita-ke bafethu kuningi asazokuzuza lapha and it looks like i-contract yakhe ngempela izomsiza kakhulu because kunemali lapha, yabo. Ngezwa nje kuthiwa ngenzeka ohole imali engango 1 meter ngenyanga, yabo, 1 meter kuyale ngaphezulu ngenyanga. I hope kumjita izomhambela kahle ke izinto njengoba eyodlala le USA, even though ngasiyona i-move, yabo, abantu abaningi abebemfisela yona, but ke it's a stepping stone for a player like uMbekezeli Mbokazi, because going to i-AFCON, I feel like i-AFCON izokwazi ukuthi umjita imsize kakhulu ukuthi ayibonakalise ukuze he is a very very good defender. And nayo iChicago FC uma nje isimsayinile nje njengamanje and umenza kahle kwi-AFCON, ama-team amaningi azofika ayongqongqoza kuyona iChicago FC. So I think i-Orlando Pirates inayo i-option, inayo i-clause yokuthi i-sell on clause, inalento leyo abayibiza i-sell on clause, umdlali emeqhubeka esayinwa amanye ama-team, leyo nto leyo i-Orlando Pirates inalo i-percent. I'm sure inalo i-percent kuMbekezeli Mbokazi njengoba esehamba nje ku-Orlando Pirates. Let's say mhlawumbe usayine i-team yase-France noma i-team yakwi-Premier League, i-Orlando Pirates izothola i-percent lemali, yabo. So nje njengoba ezohamba-ke, I hope baye bayifakile kwi-contract yakhe leyo mpahla leyo. I feel like i-Chicago FC ihlakaniphile le ndaba le, ihlakaniphile because they knew ukuthi the player like uMbokazi uma ngase ekodlala kwi-AFCON noma kwi-World Cup uzofika adlale kahle kakhulu mase ebonwa ama-team amakhulu, mase efuna ukumsayina ngemali eningi, yabo. It's a good thing, it's a stepping stone. I know it's not a good league for a player, a young player, a young prospect like uMbokazi, but ke it's a good thing ukuthi umjita uzoyijoyina atholele imali mase iyadlula iye phambili, yabo. Angazi ke wena, how do you feel? But ke ngokwami, akekho mnandi, but ke yabo, I'm happy at the same time. Akekho mnandi, but I'm happy at the same time ukuthi umjita uyahamba uyaphesheya mfethu, uMbekezeli Mbokazi. Awu suka nani madoda, ikha ngaphambili, ikha emuva, once and always bafethu. Let's hope umjita uzofika lapha senze sibe